Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, namuhla ngifisa sikhuluma indaba kaJabulani Khumalo noFloyd. Ngoba uFloyd kwi-Twitter account yakhe yaziwa nge-X urespondile lapha mayelana nama-video la wenziwe uJabulani Khumalo over the weekend. Sizokhumbula ukuthi ngeviki eliphelile ngomsombuluko ebusuku uDuduzile Zuma wathi kuFloyd publicly ku-Twitter. Ama-video khona aba-viral ya trend MK Party. I think MK Party trend iviki lonke ngoba kuthe kusakhuluma indaba kaDuduzile kwakuvela iletha kaZuma, emveni kweletha kaZuma kwakuvela istatement esibhalwe yilo ise-private secretary kapresident. Emveni kwalapho kwathiwa indaba kaMzwanele Manye noJaji John Hlophe ye statement omunye onikeza istatement engesizwe sebekafuna ukupresent ukudebate ngaso kuyisona. Ya trenda ke MK Party kanjalo iviki lonke njengeviki eliphelile nangesikhathi uDuduzile seyicolisa base beyasuka ke nemedia basebenzisa ke lokuthi MK Party ya trenda. Angisazi sizathu sabo, angeke ngibakhulumene kodwa nje mangathi ngithi ngisho isizathu lo ngizobe ngisho sicatshanga manje ngicela ukungangeni lapho. Base belanda ke uJabulani Khumalo ukuthi akazo comment, balanda umuntu okwaziwayo ukuthi akazwane noDuduzile. Kunezinto azisho ngoDuduzile whether ziyiqiniso noma zilona iqiniso besobuye sikubone lokho, kodwa kunezinto yena uJabulani Khumalo azisho ngoDuduzile. So mawulanda umuntu onjalo usungalindelanga ukuthi kube khona okuhle azokusho ngalowo muntu. Bamlanda ke ayithunja ama channel engiwabonile ile politically incorrect ine video nje ende kaJabulani Khumalo. Kodwa ke le ikhuluma ngoJabulani Khumalo, kodwa ngeke ukhulume ngoJabulani Khumalo ubeke MK Party eceleni. Kube ivideo yesibili iBiz News la bambuze khona specifically ukuthi yini imbangela eyenza ukuthi uDuduzile aze athuka uFloyd ku-X. Wayesephendula indlela aphendule ngayo. Kodwa ngaphambi basingene lapho ngiyacela subscribe ku channel, like ivideo, comment, ushare. Ujoina ne-membership yale channel. Iqala ku R20 ngenyanga ukuya phezulu. Ungasidonatela futhi ukuthinta thanks button donate ngalokho ngaba nakho. Kodwa ngaphambi basingeneke ukuthi uFloyd utheni ngoKhumalo ngoba uFloyd urespondile kuyindaba leka Khumalo. Sizongena odabeni lika Ntsiki Mazwai, cishe ngathi uThandiswa Mazwai. Sizongena odabeni kaNtsiki Mazwai. Ngibona ivideo yakhe izolo. Ngase ngibona futhi ipost ebhalwe uMinister uKathleen Mackenzie. Manje ngithi angeke ngikwazi ukwenza ama-video awu2, ngcono ngenza ivideo yodwa kodwa nale istory zombili. Asingeneni ke odabeni likaNtsiki Mazwai. Into engizoyenza manje ngizocaphuna ivideo la uMinister uKathleen Mackenzie ayekhuluma khona noUnathi. Emase mangiphuma kuleyo video bese singena kuyivideo la uNtsiki Mazwai ezochaza ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Bese sizwa iresponse ebhalwe uMinister uKathleen Mackenzie ku Twitter bese sidlulela ke odabeni kaFloyd. Ngicela uzwe la. I have never spoken to Nathi, but she's going to blossom. While I'm the minister, she will represent us on stages. And the ones that were planning, no, this woman must be destroyed, they got something coming. No person must be destroyed. Whether we like people, we must calculate, we must make sure their talent gets appreciated. This thing of South Africa where we destroy people when we don't like them, it must come to an end. It will come to an end with me. Lana ke uMinister we-Arts and Culture and Recreation uKathleen Mackenzie uthi akazange akhulume noUnathi, kodwa uNathi uzo-represent iSouth Africa kuma-stages ahlukene futhi akekho umuntu okufuneka kuthiwa akadestroy. Manje lento ukuthi thina njengabantu beSouth Africa sizondane nje sibazonda abantu angeke yena ivumele esesewuminister. Ngaleso sizathu ke uNathi uzoqashwa ke kuma-stages ahlukene. Ngicabanga ukuthi isuka lana ke manje le ndaba ngoba wamethembisa uMinister, wathembisa uNathi ngoba wayembone ekhala ngazi kuphi video. Nalana futhi uNathi uba emotional ngoba ngathi ubengayilindele lento esho uMinister ngayo. Angizazi igeme zakhe kwenzakalani. Ngiyakhumbula nje ukuthi wayesebenza kuma idols ukuthi kwenzakalani hayi angiyazi nje, angifunanga futhi nokuyilandela. Manje sizocaphuna ke uNtsiki Mazwai achaza ukuthi
yena usengena kanjani uma kuqashwa uNathi yena uphazamiseke kanjani ngicela uzwe la. And I've been an artist in South Africa for the past 25 years. In December 2023, I was approached by Cubans. I got communication from Cuba that they wanted to translate my poetry in an anthology dedicated to Ndade Willie Khositsile, who was also a poet. What was also striking was that I was the youngest poet that was invited. I was invited along with the work of Ndade Wale Serote and Anki Koch. They wanted to translate our poetry. Obviously, this was a great privilege, and I was very excited. Towards the end of January, I started getting notification from Cuba that they were having trouble with the South African government and the delegation, and them refusing for me to be in the delegation. Usisila Ntsikimazwa uyachaza ukuthi ngo-2023 unyaka usuyophela uthole i-call evele Cuba emtshela ukuthi bafuna ukutranslate i-poetry yakhe nabanye ke abangama-artist akababalile abazotranslate ama-poetry abo kusho ukuthi bazowatranslate to ilanguage bona abayisebenzisayo bafuna ke babe ingxenye kodwa uthi eli wayesethola i-call ethi banenkinga ne-South African government ama-delegations abanenkinga ngoba i-South African government ayifuni ukuthi uNtsiki abe ingxenye yabantu abaworepresenta i-South Africa nanabantu abazoba ingxenye yalolu hambo liye Cuba njengoba kwakukhulunywe nayo uNtsiki kwasekuqaleni. Uyabona ke iqala lana ke indaba abase-Cuba ba-emailela uNtsiki ngaphambi kokuba bakhulume ne-South African government. Manje futhi baphinde bayamtshela cha siba nenkinga i-government yakho iyenqaba ukuthi wena uze la eCuba. Asisiqhubeke ke sizwe ukuthi kwase kwenzakalani. When the GNU came about, we thought there'd be some change, and when we got a young arts and culture minister, we thought there'd be some change. Now, it seems to me that you feel as if, as the minister, you can do as you please, you can put your friends and give tenders to your friends, and we thought that this behavior had stopped with the ANC. It's corrupt for you to put on your own people. It came to our attention that you put in people like Unathi, who's not even a writer or a poet, to be representing us at the book fair. To my understanding, she doesn't even have a book. So for some of us who do have books, we have master's degrees in writings, it is a complete insult for the Cubans to invite us and then you put in your celebrity friends. Kunjengobuzwa ukuthi uthi usisila Ntsikimazwayi ngesikhathi kufika iGNU waba nethemba lokuthi at least le corruption ebeyenzwa iANC ukuthi kuthathwa abantu abangabangani babo ukuthi bafakwe ezikhaleni ezithize seyizonqamuka kodwa manje uyaphoxeka ngoba utsheliwe ukuthi ioffice lika Minister Gayton McKenzie lithe akakhishwe uNtsikimazwayi kodwa lamreplace ngoUnathi uthi ke okubhlungu akayona ipoet akayona usonkondlo okwesibili engeyona ipoet akanancwadi neyodwa ibhalile kanti lapha yakuyiwa ku-book fair ngoba kufuneka abantu abenza inkondlo nabantu ababhala incwadi. Unathi siyamazi ukuthi uyacula ukhulume kanjena ke kwi-channel yakhe uNtsikimazwayi channel yakhe ethi umoya wakhuluma kanje wayesebhala futhi na ku-X bakhomment abantu ngiyacabanga ukuthi yilabo nekhona uMinister Gayton McKenzie wavele naye wangena ke wakhuluma kanje yena uthi ke uMinister Gayton McKenzie maka responda wenza ama-allegations are serious kakhulu ngami ngizokuse court lapho uzoba nethuba elihle lokuthi ukhombisa inkantolo yonke evidence onayo. So you've gone too far manje ngalento la uthi qala ke manje uposte isimemo sakhe sithi bowumenyiwe Cuba. Uyaphendula kuNtsikimazwayi uthi hayi ngithumelela i-email yakho khona ngizokuthumela wonke ama-communications ebesinawo. Uthi ke Gayton angizange ngikunyundele mina noma ngikukhulumela into engeyona manje uzama ukungipulisha ukuthi ngithule ngithumelela i-email ngiyajabula ngakujabulela ukukuthumelela i-communication yona ke indaba le ngithe angiqale ngayo ngoba kubukeka sengathi
ama-ministers uma ngabe lento iyiqiniso, ama-ministers awasebenzisa kabi amandla wabo. Uma nje ngabe iyiqiniso ngoba phela noma ngathi uminister befunile ukumsiza uNathi befuneka abheke indlela. Bengafanelanga mangabe befuna ukusiza uNathi bese kulimala uNtsiki Mazwayi. Ngoba njengoba bonke abantu basebenzela imindeni yabo. Futhi kubhlungu ngabo ukuthi sebekhulumile nawe bakutshela ukuthi uzoze Cuba uyazi nokuthi uzothola malini bese kugcineni kosuku baphinde bakutshela no sivinjwa uhulumeni wakho. Omunye umuntu bengenze njani ngoba nawe unguwe bongayenza lento enzontsiki Mazwayi. Ngakho ke uma ngabe uminister ezoqhubha kanje uzobe ungiphoxela ngoba bengimkhonzile nami. Kodwa ke sizobona ukuhamba kwesikhathi. UNtsiki Mazwayi ke yena uthi she's willing ukuthi amthumelele yena ngaphambi ba apostele umphakathi ufuna ukumthumelele yonke communication shothi uzomthumelela la beqala ukukhuluma naye khona la be approach khona igovernment nala bemresponda khona bemtshela igovernment iyala nala bemazisa khona cha sebekukhiphile wena uminister usekukhiphile wafaka uNathi. Yilokho nje asibuyele ke odabeni lika Floyd nendaba ka Jabulani Khumalo. Lana uFloyd ube responda IOL News ebibhala ukuthi imember womkhonto wesizwe party yaxoshwa nomsunguli womkhonto wesizwe party ubebhala ukuthi uJacob Zuma uyena obethumela indodakazi yakhe ukuthi ithuke uFloyd. Ilamazi lawashuko uKhumalo. Kodwa kuFloyd yena makabhala le post ubhale kanjena. Uthi akwakho umqondo ukuthi ama media platform aqhubeka athatha uJabulani Khumalo serious eindabeni zomkhonto wesizwe party. uJabulani Khumalo ubufakazi ukuthi uphazamisekile ngoba une misconception ngerole nje yomkhonto wesizwe eyaqalwa futhi yalidwa upresident uJacob Zuma. President Jacob Zuma leader wonke umuntu abakumkhonto wesizwe and uzikhombisile ukuthi une confidence and usupporta umsebenzi abawenza ubona oFloyd. Uthi akekho umuntu ozihloniphayo yena ongathatha serious uJabulani Khumalo kunoma yini ayisho ngeMK party. Ilena ke inkulumo esho Floyd uthi akekho umuntu ozithatha serious yena ongathatha nje serious noma yini esho uJabulani Khumalo mayikhuluma ngeMK party. Ngoba akasesingxenye yeMK party nezinto ezenzeka ngaphakathi akazazi. So noma yini azobe isho mhlawumbe izobe isuka endaweni yenzondo. Phandle ke maye ngathi uJabulani Khumalo cha nginabantu bami abangi-informayo manje yena ukhuluma esigabeni sokuthi hayi ngiyamazi uZuma ngisebenze naye nendodakazi yakhe into zabo vele ukwenza kanje. Uphendule kanjena kuFloyd uma ephendula uJabulani Khumalo. Ngichazile izolo ukuthi uJabulani Khumalo ufana nesagile esihle sokushaya iMK party. Uyisagile esihle kabi sokuthi uma bezindaba befuna ukuphusha propaganda noma udouble thize ozungeza ukubeka kahle iMK party bese belanda uJabulani Khumalo ngoba uyisikhala esihle ayikho into epositive azoyisho ngomkhonto wesizwe party. Futhi ke usese mhlambe nentukuthelo ukuthi yena waxoshwa kuumkhonto wesizwe party. Angazi nokuthi wayenzeni. Futhi angizimisele nanokwazi. Kodwa nje ngisho ukuthi angeke ulanda umuntu ongesesingxenye yomkhonto wesizwe party ngoba ama journalist anayi number kaFloyd anayi number kaDuduzini ukuthi kungane engalandanga labantu bobabili ukuthi ababuze kumane kuthiwa ke banqabile ucomment angabe kungcono. Kodwa khona yodwa ijournalist evele yathi asike sibabuza ukuthi kungani bethuka uDuduzile ethuka uFloyd in public noma bethi Floyd kungani uDuduzile kuthukile sisixhumane nawe. Akekho neyodwa ijournalist eke ya report ukuthi cha sizamile ukuxhumana noFloyd ngalolu daba nakho ukuphawula kwakhe noma uthe angeke aphawule noma simthola ocingweni akukhona eyodwa. Kodwa basebenzisa ithuba elihle ngoba iMK party bitrend. Angazi ukuthi inhloso yabo bekuyini angeke ngisho lutho ke ngalokho ngoba angazi ukube ngiyazi noma yini engase ngisho manje kuzobe kucabangela kwami kanti lokho engingakufuni angikufuni ukusenza ukucabangela kodwa nje bengisho ukuthi nakima kwakhanga umqondo ukuthi kungani kulanda uJabulani Khumalo ukuthi akazophawula ngento yenza kumkhonto wesizwe party ebengesesingxenye yomkhonto wesizwe party. Futhi uJabulani Khumalo mefika akasho ukuthi cha nginabantu bami abangi-informile ukuthi kuno 1 no 2 no 3 wenzekayo.
ukhuluma njengomuntu owaziyo ukuthi kwenzakalani. Ya noma kuthi uneqiniso elingakanani kodwa hayi akuwakho umqondo. Ingakho ngiwathanda amazwi kaFloyd lawa sekugcineni ethi akekho umuntu ozihloniphayo ongakuthatha serious okushiwo uJabulani Khumalo phandle ke mangabe sigijimisa ama views. Ngiyabonga kakhulu kodwa mina nawe asidibane kwivideo elandela. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukushare, ulike, ujoin membership, uklikhe super thanks button yonke lento le ongakhona ukuyenza. Ngiyabonga.